Ntombazane, kumele nazi nezinto. Umfana mayethi angephila ngaphandle kwakho, amanga lawo. Umtshela ukuthi angingena igodini, uzokwazi ukuphila ngaphandle kwami. Met I die for you. Amanga lawo. Ujesu kuphela kuphela abantu, ngiyena uJesu mina. Yes, First Lady. Ma-aus, qondile ngantshela. Yabo bafuna ukubamba ingane. Nasi efuna enzeni. What? Guess. Mantombazane, ayamthanda umuntu ogezayo. Yabo mshayisa ngqintwana ngiyaphika. Amantombazane nje afuna imali. Unemali ezakho zonke. Hayi qondile. Awumshayisa njengoba uBoss Lady ngiyafuna. Wenza njani yena? Yeah, Amantombazane ne akiphala fucking. hayi bathatha ngahluke. Ngane bafethu. Usufunani-ke manje la wena? Umshayisa ingqobe ecabanga ukuthi kube ne-competition ye-talent show la emphakathini. Bengathanda ukuthi nani nibe khona. Shayisa ready for lento la? Always. Phobaza le-church. Hayi chacha sitikhethe khona manje la. Hayi, abathi umshayisa ingqondo bafamisa izandla. Cacile thina. Mfana, indawo uvotela umshayisa ingqondo. Hayi ngesikwazi ukujajwa intombazana. Bafethu, anginankinga ukuthi ngivotela umshayisa ingqondo, kodwa nenkinga eyebezweni yakhe. Amvotelanga mina ngoba ngiyintombazane. Lena iphuthe elikhulu. Kuthi ngiyintombazane akuchaza ukuthi nginamandla okulima. So next time ngicela ngivote kahle. Mbeke umuntu esikhundleni ngoba simfanele. Hayi ngoba kuwumuntu wesilisa. Yezwa mfana? Hayi bafana. Khonimeli Boss Lady. Kunganjani siba amajaji siba u2? Konke right yini? Okay guys, ufuna uqala kaqala. Boy, nginethalente lakho. Kahle kahle ithathe lami ukuthi ngingahlekisi. Ngibe ngithi ngiyahlekisa. Kahle kahle ngiyi-comedian engahlekisi. Wala ngishayisa noBoss Lady namajaji. Wala nonke ngilalela. Wala la sengiqedile. Ngiyabonga. Hayi. Ayihle isikavela abantu yakhe. Hayi. Zande enkulu, sadla enkulu. Uyinkwenkwezi ekanye kumnyameni ubumnyama bungaka isengathi uwedwa uyinkwenkwezi ekanye kumnyameni Ayabona mina ngizulisa phesheya. isengathi uwedwa uyinkwenkwezi China qondile zophila kamnandi. Kwenzakalani lapha? ubumnyama Uskeleton uthi babakho Chris Brown. Ho, uthi uzongithatha ngise kubabakho Chris Brown phesheya. Jesu. Yeye ayiphela lento leyo. Fatima, kwenzakalani lapha? Phewa. Guys, masambeni, this is a trap.
Nazo-ke bafana. Nkalakatha. Suyileke manje.